kaNkulunkulu kwephezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. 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 Mangithobeke ngibingelele ngiqale labaholi bami bese ke ngabakhawula-ke kubantu abaphuza ukufika bangathi ngiyakhetha ngikhawula abantu ababili ngabayeka abathathu bese ke ngasukuma kwathiwa ngikhuleke emavulwa ngabakhawula. Ngiyathobeka baba umpostoli Masikane, ngiyabingelela baba zikaNkulunkulu. Ngibingelele ubaba umbhishobhi Masikane, ngibingelele ubaba umvangeli uMasikane, ngibingelele ubaba umfundisi u-Alvi Zondi, ngibingelele umama umvangeli uMadondo. Yibo bonke laba abala phezulu, ngiyakuthobeka kakhulu izinceku zikaNkulunkulu. Phakathi kwethu kukhona ubaba uChief Magistrate uMasikane, ngiyathobeka baba, ngiyabingelela. Ngiphinde ngibingelele uBhatsheni ubaba ikhansela loba 7, ngiyabingelela kakhulu. Bese-ke ngibingelela imindeni emithathu, umndeni wakwaMadonsela baba, ngibingelele umndeni wakwaZondi nomndeni wakwaNgubane. Ngiyathobeka kakhulu. Bese-ke ngibingelela bonke abefundisi abakhona engingabazi ukuthi bakhona kodwa bayazazi bona ngoba khona sengibalulile. Ngiphinde ngibingelele omama abefundisi, abefundisikazi, obaba-ke bonke abakhona, omama, intombi ney'nsizwa, abaphathi bohlelo, sengajwayele sengithi umphathi wohlelo kanti babili, sikubingelele nawe sinandisela ngey'nsimbi. Ngiyabonga ukuthi ngibokuqala mhlawumbe ngokugcina ukubingelela. Sibongele uNkulunkulu kakhulu ngethuba akasipha lona. Sizeke sekukhulunywe kakhulu ngokuthobeka. Mina ngeke ngisasho lutho ngokuthobeka. Sekufanele ngikhulume nabantu abaphilayo. Ngeke ngigijime emagameni asekhulunyiwe kwaziseke kufanele sibuke ngesikhathi. Ngingakasho-ke kufanele ngisho ukuthi ngingubani. Esikhathini esincane njengomfundisi ngifundile ukuthi kusemqoka ukuthi abantu bazi ukuthi ubani phambi kwabo, ngoba umuntu omile phambi kwabantu ukhafula umoya aphila ngawo. Ungashumayela uqede, kodwa kusemqoka ukuthi intshumayelo yakho ihamba namuphi umoya. So-ke abakumoya-ke baye basizakale ukuzisho ukuthi ubani bese bekwazi ukuthi babe esikaleni. So-ke ubaba uNtsibande lo ngizalwa umfundisi uNtsibande nomama obviously umama umfundisi. Eminyakeni eminingi-ke siyadlula engeke ngisho intshebe yami emhlophe iyakhuluma. Bese-ke ngithi-ke njengangikhula-ke ngiba insizwa njengazo zonke iy'nsizwa, sengingathi njengothobeka ukuba useyikhanyisile le ndawo. Uthobeka ubekhona, uthobeka emthanda uNkulunkulu wawa. Ayikho into ejabulisa uNkulunkulu njengokuvuka. Uma ufunda izwi sengiyawenye indawo lithi izwi uNkulunkulu uzikhethele uDavide waba ngowenhliziyo yakhe ozokwenza yonke intando yakhe. Kodwa uDavide simthola elala nomka-Uriya kulala u-Uriya. Kuyintando kaNkulunkulu lokho na? Kodwa intando kaNkulunkulu ukuthi uma usukile vuka. Wavuka uDavide. So ukuwa komuntu asinandaba nakho kakhulu, sinendaba nokuthi uyavuka yini. Nami-ke ngawa wasiyangivusa kuNkulunkulu ngo-2010, ngizoyishaya emfushane, umfundisi osemusha kakhulu. 2010 kwafika izwi ebusuku lakhuluma nami lathi ngakhele ibandla lami ungagijimisi imali ngegama lami mina Jesu, njengoba abafundisi abaningi emhlabeni begijimisa imali.
wakhuluma izinto eziwu-4 angizongena-ke kuzona ngenxa yesikhathi. Ngavuka-ke lapho ngingazi kufuneka ngenzeni, ngazisisa kumfundisi othile wama-Eastern Coast, wangiyeka nje. The after 8 months wabuya wathi ngithe kuwe yakhe ibandla lami, angisho ukuthi ngena phansi komuntu. Lo muntu ongene kuyena uthwele, mina ngikubizelanga kulo. Ngathi Nkosi ngiphuma kanjani wangikhipha indlela ngikhipha ngayo. Kuleyo ngqoqo yethu wayesengitshela wathulalela la, ungahamba ungene komunye umuntu, ufuna uphathwe yimina ekhaya ezulwini, ngingathi uma ngikuthuma ukuthi usazotshela ibhishobhu lakho, usazotshela umpostoli wakho. Hhayi-ke ngezwa-ke ngalalela ngawuqala umsebenzi ngo-2011. Ngalikhulekela-ke igama lebandla elibona libhalwe la lisezwini Isaiah chapter 2 verse 2 to 3. Ngalinikezwa ngasengiqamba ibandla. Kuningi-ke okwenzekile, uNkulunkulu akakaze angilahle. Ngo-2020 kwafika i-COVID labhaliswa. Wayesebuya wathi yakha igroup ka-WhatsApp. Ngabuza ngoba ngafunda ukuthi kuyabuza, uNkulunkulu uyambuza. Yibize ngokuthini igama layo, wathi ikhaya lezwi. Sinekhaya lezwi-ke linamalunga angaphezu ka-10,000 amagroup awu-11. Befundisa abakhona bamahlelo ahlukene bangaphezu ka-1,000. Njalo ngo-October siba nesemina yabefundisi, hhayi basentabeni kuphela. Wonke umuntu owumfundisi wamukelekile ngoba sengadlula ekushumayeleni ibandla, kushumayela ibandla mina, kodwa ngishumayela uJesu efile esiphambanweni, ebethelwe, evukile ngosuku lwesithathu, enyusiwe wayezulwini, ebuye ezolanda ibandla lami. So ngishumayela lo Jesu. Ngisengiyadlula-ke sengizala ngizochaza kancane uJesu Kristu uyinkosi ukuthi uqhamuka kanjani, akusona isiqubulo sebandla. Kodwa kwathi ngisanda ukuqala umsebenzi kaNkulunkulu kwazenzekela ngazithola ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngangingakazi nokuthi izwe lisedabukile. Mangiphendula ucingo ngithi uJesu Kristu uyinkosi angisho uthando. Ngathola ukuthi kunabantu abanezinhloso abathi uma bengifonela ngithi uJesu Kristu uyinkosi bashayeke badrop ucingo. Ngoba umntwana kaNkulunkulu ethi uJesu Kristu uyinkosi usuke ekhaphula umlilo emadimonini, amadimoni awamboni. Njalo abantu njengabanhlezi njani ubona lo mlilo, kodwa amadebeli wesiphaza ayawubona. Leli gama linamandla ngendlela yokuthi bazokwazi abefundisi masikhipha amadimoni sesithi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha like liqoqe idimoni liphendulana. Kodwa ngoke wathi uJesu Kristu inkosi phezu kwalo mzimba iphuma semthanga liqoqe. Ngoba ukuthi uJesu inkosi kungukusindiswa, Roma 10:9. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa, uma ukholwa enhliziyweni kuba ngokulunga. Wangifundisa-ke lokho-ke uNkulunkulu. So-ke uma ngila ngithi uJesu Kristu inkosi, njengoba ulizwa kwabaseFilipi kuthiwa kuguqa amadolo asezulwini awasemhlabeni angaphansi komhlaba. So-ke uma ngila ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiguqisa wonke amadimoni abalekela kuphi? La kimi. Nawe-ke yisho emva kwami ukuthi uJesu Kristu inkosi, uzaphume ashone esibhokweni. So-ke sikusebenzisa kanjalo-ke kuyasisiza ngendlela emangalisayo, kangangokuba lamaphasike besinawo ubesikhathaza kakhulu uSathane, amadebeli wesiphaza angene ubona abantu sebelele. Ngathandaza, Nkosi kwenziwa yini lokhu? Wathi ngoba anisebenzisi isivumo enganinikeza sona. Njalo uma ushumayela ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ayasha amadebeli wesiphaza. Uzothola isukuma lakho liphuma ngomnyango. So-ke manje ngizwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ngiyalwa ngisempini, asilweni sonke-ke ngoba isitha sethu akusiyena umuntu, kodwa imimoya, amandla omnyama. Bese kuba nalo mkhuleko uRoma 10:9 sengikhulekile, unamandla ngendlela emangalisayo, unedumbu eziwu-4 uNkulunkulu akazivusa. Ngoba kule group le ngiyithumela imikhuleko
bawuthathe lo mkhuleko omunye umama kwafika kuyomakhelwane bathi ozongibukisa bengithi leli ndodakazi yami baya bayibheka isiyabanda qha ihlathi ihlangene bathatha ifoni nalo mkhuleko bawubeka endlebeni wabonakala uvula amehlo ethi ngikena amanzi ngiphuze. So umkhuleko uRoma 10 ukuvuma uJesu ukuthi uyinkosi, umkhuleko uRoma 10 ulapha izifo, umkhuleko uRoma 10 ushaya noma yini oyithandayo. Ngoba immediately uvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi uyasindiswa ngaso leso sikhathi. Ake bese kuthi ke mase ngivina eminyakeni emithathu edlule 2023 uNkulunkulu wathi angene ku-YouTube, singena ku-YouTube inkonzo zethu zi-live. I-viewership isi-over 920,000 ifoni yakho kuphela izongena kwi-million. Ama-subscribers awu-5,000 kule minyaka emibandla sesingekile ngayo. So-ke uNkulunkulu siyambonga, siyamdumisa, waphila umsebenzi wakhe, wasinikeza kulesi sikhathi esincane ama-branch asemaningi ngendlela emangalisayo arepresente i-South Africa yonke. Siyambonga uNkulunkulu wakuthi ibandeke seniyamazi unjalo inikeza yena udumo ngoba kusimini owenza izinto uNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu. Ngilungisa indaba yokuguqa-ke bekuthiwa ngithandazela bengizibuzo lichaza. Ngo-2023 kwafika umbuzo kimi othi indodana yami uJesu isahamba emhlabeni yayingiguqela njalo uma ufunda iBhayibheli. Yini nina ningaguqi uma nithandaza? Yingoba ningcono kunendodana yami uJesu na? Wasenginikile ukubo 95 elithi wozani siguqe sikhothame. From that day njengebandla siyaguqa kodwa asiphoqi muntu. Ngisho ngoba-ke sengivele sengizothandaza bese-ke ngiguqe sithandaze bese iyaqala inkonzo. Njalo lona lolu suku vekubile akekhosi ekhatheswe ukubasi esiphilayo siyathoba phambi kobuso bakho siyaguqa sinika wena udumo bangani bakaDaniel bathi ngeke siguqe komunye uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu odanile izulu nomhlaba. Siyacela Nkosi ngomoya wakho ingcwele uqhubeke ube nathi ngoba siyazizwela ukuthi ukhona kule nkonzo kaThobeka. Siyabonga uNkulunkulu wethu kakhulu ngoba wena uhlulwa ushilo wathi ibandla lakho izisekelo zesibhoko ngeke zilizamazamise. Uzamile usathana kumphambukula endleleni uThobeka
kodwa ekugcineni kwanqoba wena. Siyabonga ngoba siyanqoba ngoJesu Kristu inkosi yethu. Thatha udumo Nkosi nakule nkonzo ukhulume wena. Ngihlale phansi ngilalele nami. Usebenzise lo mzimba, usebenzise lolu daka obeke kulo indlebe yakho uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Singakavuli izilo suku nginamavesi ambalwa engifisa ukududuza ngawo imindeni yomthathu angizoshumayela ngawo ngizowafunda nje kuphela ngoba uma sengikhuluma ngizobe ngingasekho enkonzweni yokududuza. Ngizowasho nje ngiwalandelanise kodwa izincwadi ezihlukene. uJob 14 verse 1-5. Umuntu ozelwe ngowesifazane imihla yakhe imfushane igcwele ukuyalusa. Uyavela njengembali abune, ubaleka njengethuthi angeke. Uma imihla yakhe inqunyiwe, umumo wezinsuku zakhe ukuwe, ubekile umkhawulo wakhe aze angadluli kuwo. Ngokuba uma uNkulunkulu eswisa ubuhlungu kuyabophe, uyalimaza izandla zakhe zibuye zilaphe. Umuntu akasempini yini emhlabeni, imihla yakhe njengemihla yomqashwa na? Uyini umuntu ukuba umkhulise, nokuba ubeke inhliziyo yakho kuye, nokuba umhambele ekuseni njalo, umhlole njalo na? Amehlo akho angibona ngiseyihluphi, zonke insuku zami zalotshwa encwadini yakho, zanqunywa lungakafiki lolu lodwa. Amazwi engiduduza ngawo umleni ukuthi okwenzekile kwethu sonke simiselwe ukuhamba. Izwi losuku esilufunda uJob chapter 16 verse 22. Job chapter 16 verse 22. Ngijwayele ukuthi-ke inkonzo nenkonzo ngiyinikeze ithimi yayo. Ithimi-ke yale nkonzo ithi ingosana iminyaka esele. Ingosana iminyaka esele. Uma-ke ekhuluma uJobe laphaya kuJob chapter 16 verse 22, ngokuba ingosana iminyaka eyabhalwa ngingakahambi indlela engingayokubuya kuyo. Angiphinde, ngokuba ingosana iminyaka eyabhalwa ngingakahambi indlela engingayokubuya kuyo. Lesi-ke siyisambulo esingambulelwa noma ubani ukuthi umuntu azi ukuthi iminyaka esele ingosana. Ngokujwayelekile sesithi abantu abadala sebezohamba emhlabeni namuthobeka ingane. Njengoba la ngisubtracta iminyaka yakhe, she was 34 and she's gone. Ngamanye amagama sisonke la ingosana iminyaka esele sihambe indlela esingeke sabuya ngayo, indlela engena-return. Abantu babegibela amabhanoyi nangesikhathi seyitimela wayethenga ithikithi eliyi-return. Lesi siyisambulo-ke esambulelwa abantu abakhule kumkhuleko kaMose esiwuthola kuMahubo chapter 9 verse 12. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Umkhuleko kaMose uthi inkosi sifundise ukubala izinsuku zethu sizuze inhliziyo enokuhlakanipha. Uma wazi ukuthi ingosana iminyaka esele, uhambo ongayokubuya kulo, ufunda ukubala izinsuku zakho, and immediately usukwazi ukubala izinsuku zakho, inhliziyo yakho izuze ukuhlakanipha. Inhliziyo yomuntu ongakwazi ukubala izinsuku zakhe iyisiwula, ayihlakaniphile. Yakhumbula ukuthi uJesu ukhuluma ngendoda eyicebile yahlala phansi ibuka ingcebo yayo yathi ngizokwenza lokhu nalokhu nalokhu, lafika izwi likaNkulunkulu lathi sukula, namhlanje umphefumulo wakho ngiyawubiza kuwe. Lezi zinto zenzileyo zoba ngezikabani na? So kusemqoka masihambe emhlabeni sazi ukuthi singabafokasi, sazi ukuthi siyadlula la. Akekho umuntu ozobomela othini njengentethe. Mahebheru 9 verse 27 uthi kumiselo ukuthi umuntu afe kanye, emva kwalokho kube ukwahluleka. And kumiselwe lokho umuntu afe kanye, ngisho
u-Eliya ongazange afe, kwafika inqola yomlilo yamthatha wabuya uJohane ngoba kufanele afe njengathi sonke ngoba emva kokufa kwahlulela. Leli hubo-ke likaMose uma uqhubeka nalo liyasichazela ukuthi ezulwini iminyaka ibalwa kanjani. Uvesi 4 wakhona ukuthi ngokuba iminyaka eyinkulungwane emehlweni akho anjengezolo sedlulile. So ezulwini mabethi 1000 njalo uma thina emhlabeni sithi 1000 years ezulwini usuku olulodwa. Njengoba sikuma 2000 uJesu ufe in 2 days time ngokwezulu. Asikabe isikhulu isikhathi shonile. So ke sabe sabreaka down ebandleni angikwenzanga ngoba bengazi ukuthi ngiphuma sila emndwabeni asinaso isikhathi seyinombolo sifundiswe kaNkulunkulu. Umuntu ona 60 usuke sephile 57 seconds ngokwasezulu, no seconds, minutes ngokwasezulwini. Usuke kusele only 3 minutes aqede i-hour kodwa seneminyaka ewu-60. So ke uma usukela kulo 1000 years esiuphile esikhuluma ngawo emhlabeni ezulwini usuku olulodwa. So ke masifunde ukuthi noma ungaba neminyaka ewu-60 still less than an hour in heaven. So masifunde ukubalisa ukuzethu ukuze sizuze inhliziyo ehlakaniphile. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Umphostoli uPetro-ke uyibeka ngeyakhe indlela yona le ndaba yeminyaka eyinkulungwane. Uma ibeka encwadini yakhe yesibili chapter 3 uverse 8 uthi kodwa bathandekayo maningakhohlwa lento yinye yokuthi kuyo inkosi usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane nokuthi iminyaka eyinkulungwane njengosuku lunye. Masingayikhohlwa leyo. Ngakho akufanele umuntu ophilayo akhohlwe azi. Sebasiza abelungu basinika lento kuthiwa uGoogle. Uma ungabe uguglishe ufuna i-life span yempukane ayiqedi ngisho iviki impukane iphila. Iviki elilodwa isuke isifile. Ngeshwa-ke angazi wena mhlawumbe uzobasibona isidumbu sempukane mina angazi ngisikhona. Kodwa ayipheli isona impukane iphila. Iyazala uba amakhanda ikhulu ibe ndala ifa. So usabona ukuthi ezulwini sinjengani lithi iBhayibheli sinjengeyintethe. Ezulwini malingakapheli i-hour mina sengigugile la emhlabeni. Sengilungele ukuthi ngife. Yebo ngaphamba abadala kuphela nabancane bayafa. Uthi lo Petro mayiqhubeka uverse 9 inkosi ayilibali nesethembiso sayo njengokuthi abanye bathi kungukulibala kepha iyanibekezelela ingathandi ukuba kugubhe namunye kodwa ukuba bonke beziphendukele. Umbuzo uthi uphendukile wena, usindisiwe wena. Namhlanje uthobeka siyabonga ukuthi usekhaya ezulwini. Wena mafika lolu suku uzoyaphi. Ngoba ngeke kusize ukuthi sikhohlisane, alikhohlisana nakusebenzi. Isikhopho sikhona, izulu likhona. Okubuhlungu kunakho konke masela emhlabeni siyadudana. Kodwa uzobuzwa wedwa ubuhlungu besikhopweni. Nenjabulo ezulwini uzoyizwa wedwa ngekuyizwe ngisho nanomntanakho. So kubiza ukuthi umuntu enze introspection, uzibuke ukuthi hlolo le mpilo engiyiphilayo iyamjabulisa nowami emhlabeni na. Ngakho-ke inkosi ayilibali isethembiso sayo njengalokho abanye bethi kungukulibala kepha iyasibekezelela ingathandi ukuthi ubhubhe namuntu. Bekungaba yimini engilele la, bekungaba uwena olele la, kodwa uNkulunkulu usasinikeze ithuba. Uzokwenzani wena ngalelo thuba na? uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Athi uverse 7 njengokuba bonke bekubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekwesabeni uNkulunkulu libheka nilangazelela ukufika kosuku kaNkulunkulu ayokubhidlika ngalamazulu ahle. Bonke kuhle kunyibilike kepha siyalindela nesethembiso sakhe amazulu amasha nomhlaba omusha ukukhona ukulunga. Uyayilangazelela mina lolu suku. Uma ufunda amaRoma chapter 8 verse 18
lithi inhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo ezokwambulwa kuthina. Ungamona umuntu ehamba lapha, umbuke kancane, umthathe kancane. Mina ngifuna ukukutshela ukuthi honor the God in that person. Ngoba kunenkazimulo efihliwe ezokwambulwa. Siyathi uphathunela emhlabeni, siyabukana, sithestane, sihlulelane, hayi leliyabandla likholwa, leliya liyakholwa. Akazi ukuthi uJesu azothi lela lezulwini, lela lezulwini. Akukho bandla elingena ezulwini, kungena umuntu ohlanzwe ngegazi likaJesu. So asiyeke ukuhlulelana nokubukelana phansi nayo yonke into. Let us honor the God in each and every person. Ngoba uthe uNkulunkulu mandala umuntu, wamdala ngomoya wakhe, umuntu waseba umphefumulo ophilayo. So ukuthi umuntu nomuntu nobuNkulunkulu obubekwe kuyena. Angaziphi izona kuze utshwala dakwa lale lapha. But there is God in him. Okwethu ukuthi simkhulekele ukuze angafeli kulokhu kungcola akasuke khona. Ngoba sonke sonile sisilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Kodwa kuhamba kufika usuku afike uJesu ashintshe izinto empilweni yomuntu. Njengoba afika nathobeka waphinde waphazamiseka, sibonga ukuthi waphinde wafika. Njengoba afika nabakunzimane waphazamiseka, siyaphazamiseka endleleni, akekho ongaphazamiseki. Yikho izwi lenkosi John chapter 1 kusuka ku-verse 8 lithothi akanasono ezikhohlisa leqinisa likho kuye. Kodwa uma sizivuma izono zethu, uthembekile ulungile ukuba sithethelele izono. Siwazivuma na izono zakho na? Ngakho-ke sisalindile usuku sisuke kufanele sibe nokwazi ingcosana iminyaka esele ezobalwa ngihambe uhambo engingayibuya kulona. Ngoba simele ukwazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokode idilizwe, unaso isakhiwo esingenziwanga ngezandla, isakhiwo esivela kuNkulunkulu. Ngoba abangenaso leso sakhiwo ibona abaphelele esikhokweni. Unaso leso sakhiwo na? Ngoba kufanele sazi ukuthi uma lidilizwa leli dokode, nginaso yini isakhiwo esiyinto engenziwanga ngezandla. Ngenxa yokuthi umuna lolo lwazi uyabubula umncenga uNkulunkulu ukuba welakanyiswe. Igama elijulileke lokwelakanyiswa ngisanda ukukhuluma ngalo kulezi insuku enkonzweni, ngoba ngithi kunegroup ka-WhatsApp ngishumayela kuyona zonke iy'nsuku, naku-YouTube everyday ngiyashumayela. Ngikhuleke mina akudingi ngize ngisho ukuthi kudala ukugqoka kwakusafika kwezinye indawo. Ngikhulele eMsika, yakwamabaso neyabathembu ngangikhona, ngilala entabeni, ngivuka ekuseni ngejubane ngibheke esikoleni. So ngiyayazi, so ukugqoka lapho kwagwina. So-ke uma kufika indaba yokugqoka, hhayi ogogo bethu babevele nje uma umthengele into entsha vele ayigqoka, athi sehambe ey'misele vele iphithikothi elingcolile ngoba likhulunyulwanga futhi alishintshwanga. So ngamanye amagama-ke angikho lapho kakhulu, ngisekuthenini uma ethi umpostoli Paul ebhala kwabaqala waseKorinte chapter 5 ethi siyabubula ukuthi silakanyiswe, baseKorinte besibili yakhona, siyabubula ukuthi silakanyiswe, akusho ukuthi uzolakanyiswa phezu kwesono. Khumbula umuntu omdala ulala amalunga angasebenzeli uNkulunkulu. So kubizwa ukuthi siwabulala amalungu ube nomuntu omusha bese uyelakanyiswa ngedokodo eliyinde enziwe uNkulunkulu, ngoba umelwe uma uhamba kulomhlaba ube nesakhiwo. Ngoba asihambi ngokubona, kodwa sihamba ngokukholwa. We don't walk by sight but by faith. So uma sihamba ngokukholwa sibona abantu izinto abangaziboni, ngoba ezibonwayo zingesikhashana ziyadlula, kodwa ezingabonwayo zingunaphakade. Izona okufanele sithembele kuzona, izona okufanele sikholelwe kuzona. Yingakho kufanele usuku nosuku kubule. Ukubula-ke asikwazi ukukwenza ngendlela efanele. Lithi izwi lenkosi abaseRoma chapter 8 verse 26,
Umoya ongcwele uyasiqubulela kuNkulunkulu Baba ngoba thina sikwazi singakuphela. Uyena osikhulumelayo. Inkinga isekuthenini unayo umoya ongcwele. Umoya ongcwele akahlali endaweni engcolile. Abantu abaningi-ke bayabathi umoya ongcwele uxoshwa yisono. Umoya ongcwele akaxoshwa yisono. Umoya ongcwele uxoshwa ukungalaleli. Uthi uqala wenza isono kudala esihambele sibe ngasekho la. Ufika kutshela ukuthi usuyenza lento ube nenkani. Aphinde okwesibili usho njalo ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma kanye nakabili umuntu angakunaki bese yahamba. Ngesikhathi uqala wona wenza konke okwenzayo umoya ongcwele usikhona. So kubizwa ukuthi-ke sazi ukuthi ozosisiza sibubulele ezulwini umoya ongcwele. Umoya ongcwele akadatshukiswa. Umoya ongcwele uphatha kahle. Umoya ongcwele uyalalelwa ngoba kuyasiza ukumlalela uNkulunkulu. So sisalindileke iminyaka yethu ingusana ezobalwa sihambe uhambe esingeke sisabuya kulo masibe ngcwele njengoba uNkulunkulu Baba ungcwele, uNkulunkulu Indodana uJesu Kristu ungcwele, uNkulunkulu umoya ongcwele ungcwele. Ngakho-ke ngeke ungene ezulwini ungekho ngcwele. Athi uLevitikus 11:44 ibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Simele ukuba njani uma usibizayo engcwele osibizile sihlangene la namhlanje akekho la engabiziwe. Wena ungacabanga ukuthi ubizwe ukwazi ukuthobeka kanti uNkulunkulu unohlelo lwakhe. uNkulunkulu unezakhe izindlela. uNkulunkulu akanqeni ukubulala umuntu ambulalele ukuthi aziwe. Usho njalo noBaba uthi ngayikhonza inhliziyo yakho ngayiqinisa ukuze ngaziwe emhlabeni ngishunyayelwe. Waqeda umkhuphula wamenza inkosi enkulu emhlabeni wayombulala olwandle olubomvu ngoba efuna ukwaziwa. So we are serving a different God. Hhayi into angayenzi at the expense of asathe, ahlonishwe, aziwe, yenziwe intando yakhe. So masingafuni-ke ukuthi size sibone noma kube wena ozoba isibonelo sokuthi asathe uNkulunkulu. Ngiphatheke kabi ngaso sonke isikhathi uma ngicabanga u-Ananiya noSafira. Ananiya noSafira wabasebenzisa uNkulunkulu. Uma usufunda iphela indaba yabo kuthiwa ibandla lehlelo ukwesaba emva kokufa ka-Ananiya noSafira abagojumana. uNkulunkulu akumbizi lutho ukubulala umuntu ukuze asiwe. Akumbizi lutho ukubulala umuntu ukuze asathwe. uNkulunkulu ufuna ukwesatshwa. uNkulunkulu ufuna ukuhlonishwa. uNkulunkulu ufuna ukunikeza indawo yakhe umazise ezindleleni zakho zonke yena uzokhombisa imikhondo yakho. Kepha-ke wasenzela konke lokho uNkulunkulu wasipha isibambiso esingumoya. Umoya ongcwele uyingalanto isibambiso. Ngokuya lapha ebhenki ufuna imali ufuna ilonda bebabuza ukuthi ubambisa ngani nani. But uma uyezulwini awubuzi ukuthi ubambisa ngani. Isethembiso unikezwa umoya ongcwele oyisibambiso. La ufuna ukuyakhona unikezwa isibambiso. Okungukuthi kube la ibhenki benza njengasezulwini mawuthi ngotsheleka imiliyoni bese bamba nakho 200,000 oyisibambiso. Yizolo kudehlangana kodwa ezulwini sinika isibambiso esingumoya ongcwele esizongena naye ekhaya ezulwini. Ngeke singene uma singenayo umoya ongcwele. Ngoba Kolose chapter 3:3 lithi izwi lenkosi uma nafa noKristu ukuphila kwenu kufihliwe uKristu ekuNkulunkulu. Athi umpostoli Paul akusebi nophilayo kodwa uKristu ophila kini. So uma uJesu ebuya verse 4 kaKolose 3 lithi lapho ebonakaliswa nani nobonakaliswa naye mayesebuyela ndibani. Ibandla-ke liyolandwa kanje. Ukuthi ufe maqondana neso, ufe maqondana nesono, ukuphila kwakho kufihlwe. Uthula kube ngewena la kube uKristu ophila kuwena. Ukuphila kwakho kufihlwe ezulwini ngoba the day uJesu ebuya elanda ibandla uzobuya nawe ufihlwe kuye ezolanda wena kodwa kuphila uJesu kuwena. So kusho ukuthi ngeke uhlwitheke uma wena ungekho ezulwini as we speak. Kodwa uma ufuna ukuba sezulwini njengoba sikhuluma nje wena ngumJesu, wena ngumzono zakho.
uthola imethelelo ufihlwe. Mawufunda uEfesu chapter 2 liyasitshela ukuthi nabezwe bafihliwe emkhathini. Ungabona umuntu enza into embi. Yikho umkhosi wePaul ethi asilwe nenyama negazi, silwa nemimoya. Lo muntu owenza into embi akusiyena umoya ongene kuyena. Uthi ngenza i-example elulu. Angikholwa ukuthi ukhona ongenawo umfowabo ngenza i-example. Mhlawumbe unomfowenu namthanda niyazwana. Uthola i-message, umfowenu uboshiwe. Umfowenu uboshiwe wenzeni nawo ukuthi wemulini. Hambe uyekena, mfowethu. Into ebuhlungu kangabe uyenzele, uyenzeni impela? Athi yebo, uyenzele? Angazi. Yazi kumele akazi uqinisile. Ngoba kusuka umoya, amadimoni ayafisa ukuba abantu awakwazi. Afisa ukwenza izinto esizenza awakwazi, angena kumuntu. Amenzise lento athi angayenza liphume lihambe kusa ingqondo angaze manje ngokusa. Yenze ihle. Mhlawumbe unankosikazi omuhle. So siyadlula-ke kumuntu. Silwa nomoya. Sinamandla obumnyama a-occupy lo muntu. Aphozesele umuntu. Siwashaya aphume. Asale umuntu ewuya amukele uJesu. uJesu ahlale kuwena. uJesu ahlale ngomoya ongcwele. Ngoba uma unomoya ongcwele, ubuNkulunkulu buphelele kuwe. Indodana noyise baphelele kuwe. Ngakho-ke ake simkhonze uNkulunkulu sihambe ngobungcwele. Simkhonze uNkulunkulu sibe ngcwele ngoba yena ungcwele. Ngifuna ukuphetha ngale ndaba. Sengiyaphetha manje. Indaba yami ithi unomama othize. Wayeumakoti ekhaya ethize lo mama. Emakhaya lawa nje esiwaziyo ajwayelekile emakhaya ngisho njalo ngoba nje ngizoze ngithi endaweni ethile kwengathi ngabathwasi. So-ke kwakwakhiwa umuzi omkhulu, umuzi ubizwa ngani? Ngenqulungu. So kwakungaphunywa kwaphuma amadodana ahlale kwakhiwa umuzi omkhulu. Hhayi-ke ilanga lithize kwanetende endaweni waphenduka lo makoti esafika kuleli khaya. Mayesephendukile lo makoti kwawuyena wedwa okholwayo kuleli khaya. Ngelinye ilanga lo makoti wathandaza, selahamba intende useleyedwa kanabandla uyikhonzela uNkulunkulu ngendlela yakhe. Wathi Nkosi, ngicela ungikhombise ukuthi umuntu uma efa kwenzakalani. Hhayi-ke kwadlula impendulo akangayithola. Njengasonke siyakhuleka silinde impendulo singayitholi, noma uyithole kanti awuyiboni sekuyiyona. Ngelinye ilanga wagula umkhulu wala ekhaya babezakhe. Wagula washoniswa ey'nyangeni weswaneni nale. Hhayi kwadlula ekuseni one day lathi izwi kuye lo makoti. Namhlanje ngo-4 uzokubona lokhu wakuthelayo. Awungakathelayo angisazi. Ahlupheke engasazi haya kuyakhunjuzwa. Wathi ufuna ukubona umuntu ukuthi wenzakalani ngaye. Ngo-4 uzokubona ukuthi ungatsheli muntu. Hambe isikhathi yagula ikhehla lapangwa nezibi. Hayi kwaqoqwana ekhaya kwathi umkhulu uyahamba manje. Thema lithi 4 o'clock. Yakuyizwa into oyibona ungayitsheli muntu. Waphuma umphefumulo ekhehleni. Uqeda ukuphuma kwavuka omunye umzimba. Mawuvuka umbona yena yedwa. Wavuka umzimba ongcolile. Wafela lo olele ngamathe. Owukhahlela. Wathi ngiyala ngiyakhona ngenxa yami. Ufase vule umgodo omkhulu erawundini. Waphuma izinto ezibuka zizilwane, abantu usayilwane, iso elilodwa, isandla esisodwa. Mase kuphuma uhlangothi lokholwa amadimoni. Afika libambe ikhehla. Lashona naye emgodini wakwalahla kodwa ngesiphithini. Ayesebuyela amehlo akhe. Wathini ngifuna ukubona ukuthi umuntu uma efa kwenzakalani. Bathi ungatsheli muntu. Yahamba iminyaka waphenduka ubhuti omunye wala ekhaya umfowabo. Bajabula umakoti esibabili ekhaya siyakholwa. Yahamba iminyaka labuyiswe. Namhlanje uzolokho ocela uzobona. Wayesiya-understand. Bathi awuNkosi ngicela ungamthathi. Sisele naye thina sobabili la ekhaya isikholwayo.
Indaba yonkulunkulu mase sithathile isinqumo sithathile. Hayi yavele yagula insizwa yagula kodwa hayibo iyaqabeka wahlangana umndeni mawuhlangana lapho uyizwa. Lapho ubona manje ungakhuluma. Njengoba uphuma umphefumulo wavuka isidumbu umoya ogqoke izimhlophe qwa. Wafika wasikhawula isidumbu wathi ngiyabonga. Ngiyalami ngiyakhona ngenxa yakho. Mase kwathi isitebusi angazithwala le ndawo ilele noma isitebusi usathi ngqo. Masithi ngiphansi phezulu. Kumele indodana kaNkulunkulu ivule izandla namanyana. Lapha kwesitebusi nangapha sehlazeni yokingelosi. Yakhuphuka insizwa igqoke ezimhlophe. Yangena ekhaya esibuyeni. Ngifuna ukwazi ukuthi umuntu mayefa kwenzakalani. Waphila-ke lo mama futhi esemdala esebandleni kwaba nebanga laselithizwe. Lento wayibonayo usungayikhuluma njengoba nami ngiyazi nawe usuyayazi. Ithi-ke mina uma wena tufika usuku lwakho uyokwenzakalani. Ubani umhlangabeze? The God of honor from heaven. No, the God of honor from hell. Obani abayona umphefumulo wakho. Singakhohlisana abakwethu sisho konke esikuthandayo. Kube lo peer pressure lokusaba abantu. Kodwa luyenza usuku Malaki 4 verse 1 oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi luzobashisa nabashiya empande nakho. Athi verse 3 kodwa kumina lesabayo igama lami. Kophuma ilanga lokulunga ezokuphilisa emaphilweni akho. Notshekula njengamathole esibani. So lolu suku lulodwa kodwa luyizinto ezingafani kubantu abangafani. Lovutha njengeziko kwabaphila esonweni. Kodwa lo bantu njengelanga lokuphilisa emaphilweni alo. Kulabo abamesabayo nabamkhonzayo. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela Baba masibane. Sibonga izwi lakho Baba wethu ongcwele osukhulume ngale mini. Sibonga incwadi yakho uNkulunkulu wethu okhulume ngayo. Lithi izwi lakho alibuyele emuva lingawenzile umsebenzi. Kulabo Nkosi abazwile babusise uNkulunkulu wethu baphendukele kuwe uNkulunkulu wethu baphumela endlini bengasafani nakuqala ngoba bezwile wena uNkulunkulu ukhulume impilo zabo. Ibo uNkulunkulu wethu ube ngabantwana bethu njalo sihlale kuwe ngezikhathi zonke uNkulunkulu wethu singasuki kuwe umoya wakho ungasuki kithi ngegama nangegazi lenkosi yethu Jesu. Amen. Uzela ukuphatha ngiyabonga.
Jesu. Amen. Abazalwane bonke abangaphakathi egameni likaJesu isikhathi sesincane. Amen bazalwane. Umndeni wabaZondi uMadonsela uZibani udlulisa amazwi okubonga. Amen bazalwane. Ngiyabonga kakhulu kusuka ekuqaleni amakhansela esinawo ngaphakathi kwethu kakhulu uSiphamela obenalo nawo kakhulu kusuka indabuqanzi siyabathiyabukise ukubonga nje okukhulu bazalwane abefundisi bonke abakhona abadele bonke abazalwane abadele bonke bafinyelelana ekhaya ithando lelakithi. Amen bazalwane. Phinde ngibonge inkampani yaseSekeleni kakhulu uDanethu beyikhanda kakhulu lenkampani. Amen bazalwane. Beyikhanda kakhulu uthe beselanga ezihlalo washo ukuthi ayesengiyashiya-ke bethi njengakume ubhuti wakhe bengibiza ngomzali athi ayesengiyashiya-ke umzala sengiwohlupho-thukela. Amen bazalwane. Ngisebenza nje enkampanini yakaSiya nokuqhudelana kwethu okuhle ngomsebenzi esinike wona wokuziphilisa emhlabeni. Siyabonga bazalwane. Siyabonga nje kakhulu idlulisele sibonile original manager abekhona nakumphathi idlulisele ngoba imisebenzi yinto ekade iseduze kwakhe kakhulu. Siyabonga kakhulu abangezobuya-ke emathuneni masisuka la emathuneni kagijima abangezobuya emathuneni kuyacela ukuthi besale khona la ehholo bazosizakala ngamanzi azotholakala khona la ehholo. Kodwa abakwazi ukuphumelela singaphumelani sonke sikagijima abangezokwazi besale khona la. Siyabonga kakhulu umphathi wohlelo. Siyabonga nokubambisana. Amen. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Sizocala bazalwane bakhona abazonezitsha emnyango kasiphuma sishini-ke mhlawumbe enyangeni esizophuma kuyona mhlawumbe bekhona abazoba nezitsha zinikele sishini-ke uJesu Kristu inkosi.